Yebo, ngihleli ke endlini yami lana ngilikhomba lesi sitsha. Ngisasho futhi namanje. Mina ngiyesabi nokushisa imali, ngishisa imali. Ngishisa imali ngihlanganise nezinto zami. Sivuke lesi sitsha sigcwele imali. Ngibe ngimnikeze futhi umuntu ohluphekile mahhala. Ngisisho umuntu ohluphekile mahhala, ngiyashisa le mali, ngiyishise le mali ngiyifake kulesi sitsha, ngifake nemithi yami ivuke ijikile igcwele imali lesi sitsha. Ngimnikeze umuntu ohluphekile lesi sitsha mahhala sigcwele imali ngilithatha. Kodwa ngifuna indoda enesibindi. Ngifuna umfazi onesibindi owaziyo into ayifunayo. Thatha lesi sitsha ngasihambe ephumela hambe evula ibhizinisi lakho mahhala ha. Bese ngiyamangala wena-ke obuthi uyagxeka abantu. Baningi abantu banikeza usizo mahhala ha. Baningi abantu baphilisa mahhala ha. Okwasho nabantu baseNatal. Ngixolisa ngikaze ngithola inkinga nabantu baseNatal. Thola inkinga nabantu bakaXhosa bathanda ukukhonona nje. Into nalapha abangeke bakhonone khona. Izinto zihamba kahle uzwe umuntu sekhonona ngoba ufuna ukungifundisa yena umsebenzi wami engikade ngawuqala ngo-2002. Mina umsebenzi wami wesintu ngiqale 2002 futhi angidingi ukufundiswa ngawo. Mina ngisiza umuntu ofuna usizo. Namanje mangabuya uthi kimi mkhulu ngiyasokola. Limited numbers mkhulu ngiyasokola nginayo imali ngicela ungisize. Sibe sihlale phansi senza lana isivumelwano. Ngiyakusiza mina. Ngikwenze lokho okufunayo. Kwenzele imilingo. Njengoba ngisitsho ngithi lesi sitsha mina ngiyakwazi ukuyishisa lo 50 rand ubona la. Ngifake kulesi sitsha ngishise. Ngihlanganise nale ndoda engiyifake la. Nginikeze le ndoda engiyifake la. Hambe uyokwenza imali but mina ngifuna umuntu onesibindi. Senze nje isinqumo siqede baningi abangaziyo. Baningi abangaziyo ukuthi umsebenzi ngiyawenza. Ile mali ngiyashisa, ngiyakwazi ukuyishisa ngikunikeze lesi sitsha. Hambe uyokwenza imali. Senza lesi sivumelwano esivumelanayo. Uhambe uyophumelela umuntu wakithi.